Sikubingelele mola KZN TV sikwamukela ohlelweni lethu lanamhlanje lwengqikithi igama lami nguNokuthula Mabika Mthetho abuke ihlelo lengqikithi la suke sithi isuka blend kuningi kakhulu okwenzakalayo empilweni esingakwazi nesingakunderstand ukuthi kuqhamuke kanjani okunye kugcina kusi-affecta nje asifundisiwe ngakho asazi lutho ngakho iBhayibheli likhuluma into enhle kakhulu malithi abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi kuyiqiniso ngempela ukuthi ungabi nalwazi nje empilweni kungakubhubhisa 035 789 8855 Nokuthula mn1kzntv.co.za Kunjalo ngibona KZN TV angihambi ngedwa namhlanje yazi ukuthi izifundiso ziningi kakhulu silungiselela phela ukuye phasikeni so kubalekile ukuthi abantu babe nolwazi kakhulukazi ngeBhayibheli nangempilo nje angihambi ngedwa ke ngihamba naye umfundisi uNgcobo namhlanje so ke sithi ukukhuluma kabanzi umfundisi asekubingelele sikwamukela ohlelweni ngiyabingelela nkosazana ngiyabingelela kuyintokozo sibe nawe mhlamba ke sitshela ababukeli ukuthi umfundisi ubani usuka kulephi bandla mina nguBishop uNgcobo ngisebandleni lenkosi uJesu ngisuka eMzinyathi eNanda ila khona ibandla libase kakhulu khona nakwaMashuke uMlazi nendawo yesinye ihlukahlukene kodwa around the Durban ibandla nisuka kulona amaZayoni kuyasithokozisa kakhulu ukuthi sibone amaZayoni one ese khululekile ngokufundisa ngebandla 2 eziqhenya nangezevatho ngoba isikhathi esiningi sike sabona ngathi ashona phansi engathi le platform yabantu abasindisiwe noma abasonta kuma bandla engizowabiza ngama charismatic churches engathi le platform akusiyona yabantu bonke so ngiyasijabulisa ukuthi sinibone nivela yes Sikhuluma isihloko esibaluleke kakhulu ke mfundisi sike sathi ukuyithinta lento singakangeni kwi-show kade sikhuluma lapha ngaphandle ngayithokozela kakhulu because uthinte isihloko engisithanda kakhulu yes asingene kuyo umfundisi le ndaba le because ukhuluma indaba ebalekile wakhuluma indaba ye-Christianity yes wakhuluma indaba yokuthi ngalesikhathi abantwana bakwaIsrael bese seGibhithe babe ngakaba amaKristu futhi yayingakafiki iChristianity yes kunjalo ngase ngithi mina mfundisi ngiyayiphikisa because ngiyakhumbula ngalesikhathi kubulawa abantwana babafana yes kwase kuthiwa ababulala amawundlu benza isiphambano eminyango ukuze izothi pass over so mina ngithi Christianity yayisifikile lapho asingene kuyo mfundisi iChristianity ifika uJesu esengasekho emhlabeni okay yes ngicela nje ukuthi siquote ukuze sihambisane kahle mawubuka la lencwadi esho 12 number 7 ncwadi Exodus yeah la khona uNkulunkulu ebhubhisa amazibulo amaGibhithe yeah mawubuka number 7 lithi iBhayibheli wathi kuhlatshwe iwundlu bese kubhecwa igazi eminyango shuthe inhlangothi zemnyango number 7 lo akuveli la khona kukhona icross khona okay akuveli isiphambano sivela lapho kodwa iChristianity ithema iqhamuka kwincwadi yezenzo uma wazalwana sebeshunyeziwe bephenduke ngosuku lePentecost behamba bedlule ezweni lase-Antiochi usebethi abazali base-Antiochi laba bangamaKristu okukhomba ukuthi kwalona igama leChristianity aliveli kuNkulunkulu noma kuJesu livele kubantu base-Antiochi uma abazalwane abakholwa egameni lenkosi uJesu behamba behlangene basebethi labantu base-Antiochi labantu indlela abayiyona ba amaKristu ngoba balandela uJesu banezenzo ezifana nezikaJesu incwadi yesenzo le kodwa uJesu uma ekhuluma nabazalwane akade baba amaKristu uthi hambani niye uphendula izizwe zonke nibabhabhadise egameni mase bebabafundi right okukhomba ukuthi uJesu akakhuluma ngalutho ngeChristianity so iChristianity iqhamuka ebantweni yena bekhulume ngathi sabafundi right bezwi then maqhubeka ke iChristianity ithathwa oPaul ngoba kakhulukazi iChristianity bithathwe abazalwane baseJerusalem kakhulu ngoba ibikade ivalelekile ukuthi abantu bangaphandle bezizwe njengathi bayithathe iChristianity
yayinombandela uJesu etafuleni mayihleli nabantu abaJuda uthi makufuna eSamaria ucha ngeke isinkwa sabantwana nisinikeze izinja. Sure. So kwangazi ukuthi ke lento iyavalwa ukuthi uze imvini zikababa wakhe ezilahlekileyo kwangathi iyavaleka. Uqhamuka eseletha indwango nezidlo evela phezulu ezulwini kuJohn uthi hlabudli. Lithi iBhayibheli ke uthi kukhona nokungcolileyo nje. Uthi cha hlaba udle. Ila khona ke labazalwane baqala sekuchazwe ekseni ukuthi cha lokhu ukuthi abezizwe bamukeleke bangene kwiChristianity noma enkolweni yenkosi uJesu. Yaqala ke inkolo ke manje yasifuna ukuthi ivumele ukuthi bangene labazalwane abanye. Kodwa mawuye encwadini yezenzo iyaveza ukuthi sonke osokile nongasokanga uyangena ezivumeleni sika-Israyeli ngenxa ka-Abraham owathi ekhishwe ezweni wakhonjiswa ihlabathi zolwandle nenkanyezi zezulu kanjalo nathi sangena ke enkolweni. Inkolo le yobuKristu bekungeyamaJuda. BengeyamaJuda. Okay. Yayize nje ku-Israel straight. Thina besingangeni ndawo. Ngoba noma ubuka unumber 7 incwadi yesambulo lithi iBhayibheli kuza qala bonke abaJuda ngoba uJesu uthembisa abaJuda bembuza bethi sihamba nawe sishiya abafazi bethu sasisha izindlu zethu sizotholani. Uthi ke nizomela izindlu eziyishumi zika-Israyeli aziveli thina. Aziveli thina njengabantu abamnyama. Njengabantu abakwenza ukuthatha abavume abathatha inkolo. Aziveli ukukhuluma ngezizwe eziyishumi zika-Israyeli kodwa mawubuka unumber 7 incwadi ka8 u9 asenje u7 unumber 9 incwadi yesambulo kuvela ke sekuthiwa ke nazi nezinye izizwe ezivelezweni lokho nezilimi zonke zimphambi kwesihlalo sobukhosi baphethe amasundu bagqoke ingubo ezimhlophe. Uthi laba abacwilisa ingubo zabegazini bazinaza abamhlophe. Sivela lapho ke ukuthi Israyeli seqale eqala ngoba kuqale wangena zonke izindlu zika-Israyeli kwase kuthi amadoda lawa abapostoli abayi12 bamela lezi zindlu akade bethenjiswe ngazo eziyishumi zika-Israyeli. Bishop ngoba uyafundisa sengicela ukuthi gudlu kancane. Okay. Kunombuzo esihlele siyibuza wona uNkulunkulu wadala uAdam noEva. Yes. iBhayibheli bese likhuluma njengoAdam noEva njengomuntu oqala. Yes. Emhlabeni. Kodwa kuhambe kuvela ukuthi kukhona ezinye izizwe ezikhona ngaphandle kaAdam noEva. Ingabe lezo zizwe yithini lapho? Kunjalo impela. Phela esikhumbula uNkulunkulu maye edabula umhlaba wayengenabantu abawu2 emhlabeni ayibadalile. iBhayibheli uNkulunkulu wadala abantu. Okay. Lithi waqala wadala abantu. Ngofunda number 1. Okay, lithi iBhayibheli wase emdala umuntu onguAdam kwase ekhipha obambeni kaAdam uEva. Lapha na uNkulunkulu wayeyoveza isimiselelo senkolo. Kwakuqala isimiselelo senkolo ngoba lapha eEufrates shothi nje eEden kwakuyovela isimiselelo senkolo ukuthi siyaqala la ngifuna ukuveza abantu bami benkolo ngoba wabadala abantu bonke emhlabeni baba khona ebusweni bomhlaba kodwa laba base Eden babekhethekileyo behlukile kunalabo bangaphandle. Cela seyitolo. Mbukolani KZN TV sabuka hlelo lengqikithi seyitolo siyabuya. Asifuna sikamukele mbukolani KZN TV sabuka hlelo lengqikithi sihleli naye uBishop namhlanje kanti kakhulu namhlanje kubalekile ukuthi sisesifundweni sizofunda nje kakhulukazi ngenkolo yobuKristu. Yazi ukuthi ebandleni kusuke kushwampuza izinto ezisuke ishesha asisithole ithuba lokuthi sihlale kahle noBishop phansi ke sibuzisise imibuzo nangokudalwa komuntu nangeChristianity kwayona ukuthi iyini. Mfundisi ubusuchazile ukuthi indaba yobuKristu vele yaqhamuka ngokuthi kube khona abantu abashoyo ukuthi laba bangamaKristu asiqhubeke. Okay, uNkulunkulu kwemasiqede ukudala labazalwane laba basensimini yaseEden. Yeah. Insimi siyonakala sebachithe bekingilozi ukuthi igadi insimi ebakhipha wabeka isiqalekiso kubona kungathi isiqalekiso asibeka kubona savele
sathelela nabantu bangaphandle ade bengekho ensimini. Ake ngilinganise nje makuone umuntu oyedwa umZulu kuthiwa amaZulu. Yes. Kwavele kwenza kwaba nje oyedwa onayo bona bonke abantu ke bonke bathola kanzima badla ithuthuza. Uma siqhubeka inkulumo kungena kuze kufika umzalwane lo Abraham kuqala uNkulunkulu ufuna ukuveza ke elinyisu. Yeah. Ngoba beyinesto ukuthi abantu bangafi bagcina abantu befa. Usethi ke number 2 ngeke abantu baphile kuGenesis. Ngeke abantu baphile isikhathi sibe side ngenxa ukuthi bamonile. Usebanika iminyaka abazoyiphila ukuthi niyawuphila iminyaka ethizeni bese niyafa. uNkulunkulu ngebusaphinde buhlale kunini. Yeah. Empeleni uNkulunkulu mayedala abantu wayedala abantu bangafi abahlale nje unomphelo. Kodwa ngenxa yesono abantu kwaqala kwangena ukufa. Makufika ke umzalwane uAbraham uNkulunkulu eqhandisi lesibili. Umkade uAbraham umkhipha ezweni lakubo uthi akahambe ayoveza ubuNkulunkulu. uAbraham lithi iBhayibheli ke wahamba waveza ubuNkulunkulu wazwangena eGibhithe wathola kanzima kodwa uNkulunkulu emthembise ngokuthi izizwe eziyoba sekuyena zoba ngangehlabathi zolwandle inkanyezi zezulu. Kodwa uNkulunkulu wangamnika nomntwana oyedwana. Kwaze kwaqala ke manje unkosikazi wakhe uyabazalwana. Lo mkokwa uthi unkosikazi ke hey baba uyakwasigogile ngena kuHagari isiqilakazi sikuzalela umntwana. Ngempela akushongo uNkulunkulu ngoba lento engasho uNkulunkulu masiyiqaphele. Akushongo uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ke impela uAbraham wangena kuHagari kwazala umntwana uIshmayeli. uIshmayeli mayese eqoshwa uNkulunkulu esesho ukuthi wena ukwenza kanjani lokhu ngoba mina izwi lami aliwi. Yabona alipheli nje lingapheliswanga. Lithi ke iBhayibheli ke sekuxosha isigqilazi kusho uNkulunkulu xosha isigqilazi nomntwana waso. Usiyaqoshwa ke lo mama buka nje uqoshwa komuntu engazoshona bexosha ehlane. Hey ngoba uNkulunkulu uhlakaniphi. Uyayiqosha lengane ngoba sekufuneka kukhulelwe lo wesithembiso. Yes. Lo wesithembiso useyayibamba ingane. Useyaphuma ke lo lithi iBhayibheli endleleni ingane komamanzi ngoba babehamba endaweni niyazi lelizwe lapha phezulu anawo amanzi isikhathi esiningi izwe lesiyo sije izwe lase Iran kanjalo amanzi. Ubeka phansi umntwana uthi amanzi awasekho umntwana womile. Wasehlehle umntwana ngoba ethi ufuna ukuthi afe. Engamboni. uNkulunkulu sevezisa uthi lalela buka lapha na nanka amanzi. Thatha amanzi uphuzise umntwana lo uyoba isizwe esikhulu ngiyambusisa. Wabusa uNkulunkulu. Ngempela ke inzalo kaIshmayeli yaqhubeka yayisizwe esikhulu kugogo uHagari enzalweni kaAbraham. Yes. Esekhulile uIshmayeli uthema eshona uAbraham wasuka uIshmayeli lapha ebehlala khona wazohlangana noIsaka bangcwaba ubaba wakhe. Right. Bangcwaba uAbraham. Right. Lithi ke iBhayibheli lo uqhubeke wayisizwe esinamandla naye lo uIshmayeli. Kwavela inkolo kuye ivela ngomzalwane owayezelwe kubo okuthiwa nguMuhammad. uMuhammad evela enzalweni kaIshmayeli. Ishmayeli ke kwase kuvela inkolo yeIslamic. Yaba namandla, yangaba nenkolo eziningi njenganathi maKristu esesibaningi ngalendlela ngokuhlukana kwethu. Kwase kuma nenkolo eyodwa kuthiwa iIslamic. Yama yazi yakhanda izinto za yonke into yakhona yaqina yahlangana. Okay. Lo mzalwane ongala uIsaka waqhubeka zamadoda u2 ngoba uNkulunkulu futhi ufuna ukuqhubeka nani neYesu. Elisuka kuphi kuAdam noEva engafuni ukulibulala isu afuna ukuhamba nalo. Lithi iBhayibheli endleleni kwazama amadoda u2. Lo munye wathatha isilovelo wathatha isibusiso sikalo. Right. Lo angasithola isibusiso uJakobe. uIsawu wasimbatha isibusiso. Ngenxa ukuthi babakhe engasaboni wayesethi uJakobe wasethi ngifuna isilovelo etshena uJakobe. Lo wathi uma wakhe hayi khululeka uRebecca khululeka naphuthuma umbathe izinto ezinoboya ngoba umfundo bayekuthinta uzozuboya bese kunika isibusiso. iBhayibheli wamnika isibusiso ke enikezwa ubanike manje enikezwa uJakobe. No. Abraham sorry. Enikezwa uAbraham. Enikezwa uIsaka. uAbraham uzala uIsaka. Yes. uIsaka uzala uJakobe noEsawu.
So Isaka esembusisile lo uyafika uthi awusengibusisile nje uthi akusimina baba lithi iBhayibheli waphuma uhamba umfobe esekhala endleleni kwahlangana ingilosi lo yathi ingilosi ukukhala kwakho sekuzwakela uma kancane ngizokufike sixoxe iBhayibheli ke ingilosi yabambana naye ethi eyibambele ukuthi iMoses kwathi sekusa yamphula wayesethi ke ngiyakubusisa ke ngoba usifuna isibusiso kusukela namhlanje awuseyokuba ngoJakobe useyokuba ngoIsrayeli yes waqala lapho ke uIsrayeli isizwe sikaNkulunkulu esibusisiwe lesi sigcina sesicindezelwe eGibhithe siyaya lapho ke aseyitolo mfundisi ngiyabonga Vulan KZN TV sahleni naye Bishop seyitolo siyabuya Asipena sikomkela mbukalani KZN TV sabukela uhlelo lengqithi hlena uBishop namhlanje Bishop omkhulu uyena sikhuluma naye sikhuluma yona indaba kaIsrael njengamanje sasila ekutheni kwase kudaleka isizwe sikaIsrael but nakho ke la esengifike ngibambele khona sesigqilazeka kanjani because isizwe esikhulu lesi sekufika kanjani ukuthi isizwe siyogqilazwa eGibhithe okay inzalo kaJakobe okunguIsrael yeah yamhlubuka uNkulunkulu okay yakhonza oNkulunkulu balabantu esikhuluma ngabo sure bangaphandle lethi iBhayibheli uNkulunkulu wonakala enhlizweni wathi ngenxa yokuthi ngonile senginikezela ke manje ezweni zabesizwe ukuthi niphathwe yizo isizwe saseGibhithe sasinamandla kakhulu yeah sengempi sasesiwuthatha uIsrayeli wase uba ngaphansi kwaso right sabugqilaza ke kwaze kwafika la khona uMoses ethunywa uNkulunkulu mayefika emaphezulu kwentabe elusa izimvu ethi uNkulunkulu ubuka isihlahla siyavutha yes uthi ngiyasibona uthi ke sondela uyasondela uthi khumula imbatata uyiqokile yes wayengasho inhliziyo wayeshe imbatata ngempela hayi lapha santi kwakuthiwa khumula inhliziyo cha icathu singayikhumula thina nje liyoli sayikhumula icathu ngoba kwangashiwo icathu kwashiwo icathu exactly not inhliziyo lithi iBhayibheli ke esehambe sebakhipha labantwana unongabazane vele abantwana bonile futhi bayahlupha nje kodwa kusebakhiphile ngoba ngifuna ukuya ekutheni bahamba kanjani endleleni yeah bahlupheka iminyaka eminingi u40 maye bakhipha bahamba iminyaka u40 sebeya ezweni lesithembiso inkinga manje isithembisa kusafikeki kusona sebeyalwe endleleni bathi hayi bekungcono eGibhithe kunokuthi sifele ehlane mawubuka incwadi kaNumeri engazi ukuthi bavela number 20 verse number 4 uthi useshonile ke umzana lo uMose uthi ke kuAaroni uvumela kanjani ukuthi ibandla likaNkulunkulu lifele ehlane nemfuyo yalo okay kungazi ukuthi ke manje labazana sebevela kuNumeri beyibandla kodwa kuExodus u28 uverse 31 noma nje u28 ufunda wonke kuvela uNkulunkulu ebagqokisa abazalwane bagqokisa kodwa u28 thina sabathatha u28 kuvela ku28 esethi ku31 Aaron gqokisa amadodana akho ijazi libe kuhlaza kube ijazi lamahlombe ku43 kuExodus u28 uthi ke leli ijazi manigqoka kube ijazi lokuthandaza uma ngena endaweni engcwele okuyomkhonza uNkulunkulu na kwialtar uthi leli ijazi elihlaza liyoba isimiso phakathi kwakho Aaron nendlu yakho nezizukulwane right okay siqonda nike thina singahlangana noAaron ingoba sithenjiswa kuAbraham uAaron uyinzalo kaAbraham la thina siqhamuka khona enzalweni kabani kaJakobe kezwakala right sesehlakazeka ke imindeni ngaJakobe uJakobe lithi iBhayibheli wazala abantwana kuze kuqhamuke uJuda uqhamuka endlini kaJakobe uzala abantwana ke ngokuhlukahlukana bezindlu endlini yakhe uJakobe sekukhona abavela baba ngabapriest benkolo shuthi ngenye indlela bamela inkolo yeminikelo kuNkulunkulu inkolo evele kuKhayini noAbel ayifune kungakaveli inkolo yokuyisa ezulwini izinto yes sevela ke manje bathi akumiswe abapriest abazomela indlu kaIsrayeli base beyavela ke
abapristi abakhulu endlini kaJuda. Esiqhubeka njalo ke inkolo ke. Nakho la mfundisi la umbuzo omkhulu yayubuzwe yibandla. Because wena mfundisi uyazi kangcono le ndaba. Ingabe le map abayaye besikhombise yona iyiqiniso yini? Leyo ukuthi le ndawo ababeyihamba besuka eGibhithe beye eKenani. Sizwa ngokwemap ukuthiwa indawo emfishane ngendlela eyisimanga. Okungasiyona indawo ongathi uyihamba 40 years. Ingabe kunjalo ngempela? Akingiqale ngichaza umhlaba ungakadivideki. Yeah. Umhlaba mawukhuluma ngezwe elisezantsi izwe lethi Africa. Yes. Ihlangene kwi-Red Sea. Phezulu. All right. Ihlangene kune canal esuka ezweni lase shuthi Asia. Yes. Ejombela ezweni lase Africa. So la kwakudluleka kule canal kalula kwakujombeka kwakuyindawo nje ethi angazi ngikhuluma isikisi manje icanal angazi ngichaza ngithini ngesintu yes ukuze nolalela ngisi kwakuyicanal ekuhambekayo uphumele ngale uphinde uphumele amazwe ayixhumene kodwa le Red Sea yahamba yabhoboka okay laqhela amazwe ulwandle Red Sea yayibhoboza icanal kwaphumeleka ngale shuthi iyayimela yodwa iAfrica yaba yizwe elilodwa yaba isiqhingi yaba iAfrica njengane Madagascar iMadagascar ibixhumene nathi yagcina isihlephuka isizimela yodwa yeah so le kufuneka masikholwa siyiqonde kakhulukazi masihola siyiqonde ukuthi siqhamuke kanjani then lelizwe leli aliseduze kakhulu ngoba uNkulunkulu mayefuna ukukunikeza izinto ukutest inhliziyo ukuthi ngifuna ukubona ukubekezela kwakho how good you are uyabona ngifuna imoto ezofana kwabamngcobo cha ngeke uyithole namhlanje izofuna ukuthi ulinde usuku lwakho lesibusiso lithi iBhayibheli ke yayimfishane le ndawo kodwa ku round and round yokuginqigonqo yes kuginqigonqo ngoba labazalwane 1 bakhumbula ukuthi mabe bakhiphe uNkulunkulu ebakhiphe eGibhithe bebemonile yes uyitshela ukuthi bavovekile kanti cha bavovekile umuntu akavoveki so nesikhathi sonke abavoveki mabe kuyele entabeni bafika bathi hayi ngeke hey Moses kade uhleli yabona wena Aaron ulinde umfowini abaphezulu uhleli noNkulunkulu uyakhuluma akithole la sikhonze besikhonza lapha thina eGibhithe kungenankinga akithole siqhubeke sikhonze lithi iBhayibheli lakhanda ithola ukuthi abantu ukubekezela kuNkulunkulu ongabonwa abamfuna uNkulunkulu ongabonwa bafuna uNkulunkulu abazombona abantu nje ayithina kuphela kwenzeka njengoba sayenza ayithina kuphela abantu kuba siyafana lithi iBhayibheli zonke zakhandwa ngakazi linye shuthi ngenye indlela siyafana nje okay abantu ke baround bafa abaningi ngokumhlubuka manje 5 uNkulunkulu lithi iBhayibheli bake bafa bemelene noMoses uNkulunkulu wathi Moses labantu bamelene nawe sengiyababulala ke ngoba labantu banjani bamelene nawe sithunywa sami sithembekile lithi iBhayibheli uNkulunkulu wasebabulala abazalwane wavula nje umhlaba bangena phansi waqhiba Ay asiyithola umfundisi bese siyayiqedela. Molani KZN TV sahle nayo Bishop namhlanje sikhuluma yona indaba yobuKristu ukuthi soka kuphi. Ngiyazi ukuthi indaba ende kakhulu le mfundisi ngeke sikwazi ukuyiqeda namhlanje izosiphoqa ukuthi senze upart 2. Okwamanje sayithola sebuye. Asifuna sikwamukela Molani KZN TV sabukela uhlelo lengqikithi ngihleli nayo Bishop namhlanje sikhuluma ngaye umuntu ikakhulukazi namhlanje befuna ukungena endabeni yebandla but ngenxa yesikhathi mfundisi siyaseka isikhathi sesinqomela ukuthi sizoba no part 2 esokwazi ukuthi siqedele ngawo kakhulu kodwa ke ake singene nje kweyebandla because angithanda ukuthi siyishiye phakathi kodwa mhlawumbe singayiphosa kancane ake singeneni endabeni yebandla quick sibone ukuthi siphetha kuphi okay le yebandla leChristianity engicanga ukuthi umnikazi walezulu uyakhala yeah inyembezi ziyehla ukuthi inkolo yeIslamic ayinawo amaqembu amangaka esinawo ayinawo omunye uyifellowship omunye uyibaptist omunye uyiheaven omunye uyimhlaba omunye utshani omunye kuningi kakhulu wonke umuntu ofuna ukukhanda kwiChristianity kulula ngoba akunawo umgomo oqinile njengani Islamic namanye amabandla
anomgomo ukuthi awukwazi ukuphuma egameni. Yabona ke awukwazi ukuphuma nje kuphi egameni ngoba leli gama nje akuthiwa iIslamic limile ngekuqambe into ngcono ubulawe. Ngicanga ukuthi lezi insuku nje esidlule kuzona kwavela kwimedia abazalwane baseMelika bephuma eChristianity bathinyisa ukubulawa ukuthi bazonqunywa bazotholakala bathunyelwe banqunywe ngoba le kwakuyisimiselelo senzalo kaIshmayeli. Manje lesi simiselelo sethu senzalo kaKristu Jesu senzalo yendlu kaJuda senzalo kaDavid sinenkinga. uDavid noma ekuveza ngokusobala kuNumber 74 incwadi yamaHubo uqala veze before aveza lokho uthi umhlaba ungaJehova izwe nabantu abakhile bagcwele kulo kungokaJehova. Mase kuthi ku74 number 2 athi Jehova khumbula ibandla lakho. Sikhumbula uDavid uyena othunyelwe entabeni kwaIsrael no eJerusalem. Kodwa uqhamuke sethi Jehova kuNumber 74 khumbula ibandla lakho ozuze endulo nentaba yaseSiyoni ohlala kuyo. Usethi ke uzuzela ba isifunda sefa okhomba ukuthi ibandla liyifa likaNkulunkulu. Now uma ibandla bekade likhona endulo lakhiwelani kanti lisha kanti uzuzile endulo uNkulunkulu. Ubani oqhamuka ibandla lishe eBhayibhelini lokho esalifunda nje akekho osungula ibandla. Kodwa namhlanje sisungula amabandla nami ngisungulilini ibandla lenkosi uJesu. Funeka ibuzwe into yini losuyiyona manje ngcobo. Wasusungula kanti ibandla belikhona lasendulo. Ngoba uNumber 2 incwadi yezenzo lithi iBhayibheli kuphenduka abaningi ngosuku lePentecost kwehla umoya ingcwele kunezelwe ebandleni akusungulwa. uPetru wayinamandla onke kuNumber 21 uthi ke uyangithanda yini Simon kaJohn uthi ngiyakuthanda uthi lusa izimvu zami okhomba ukuthi uPetru akanazo izimvu. Mfundisi ngiyacela because iChristianism ifikile la eAfrica. Ngicela nje ukukhuluma ngeSouth Africa. Ifikile la eSouth Africa. Iliphi ibandla lokuqala elafika neChristianity? Ifike isidukile. No, yes, mhlawumbe bengifuna ukuya lapho ukuthi noma mhlawumbe kufike kuvele sekuhlukene la qhamuka khona. Uyabona ke le ijulile vele ifuneka ikhulunywe. iChristianity ifike eAfrica ifika nama missionaries from abazalwane abasuka kwiRoman Catholic Church. Kwangazi ukuthi ibandla lokuqala eRoman Catholic Church elibe khona kanti cha kwakuyibandla lokuqala enhlubukweni yebandla likaKristu Jesu kuIsrael noma eJerusalem ngoba sikhumbula ukuthi uJesu mesezobethelwa uyanqaba ulo mzana lona uPlato uthi hayi ngeke ngigeza izandla ngifuna amaJuda asuka ayolanda umahluleli wasemaromeni ukuthi wena amaRoma uzani nizohlulela lo mzalwane lo ukuza simbula ngoba ayivela amaJuda enenhloso sokumbulala ayese ekwazi sehlubukile vele asembulala ke uJesu. Now uma ibandla seliqala ke emaromeni belingekho ibandla emaromeni kwakuyiRoman Empire. Yes. Kodwa inceke I think uGregory inceke uGregory yabuka ukuthi hey yazi yanamandla lento kodwa soyifunda kahle mase ngibuya yazi yanamandla nonibashaya uthi abayeke inkolo bathe egameni likaJesu. Umbashaye uthi abaningi abafile bathe egameni likaJesu. uPaul ubuya esebuye eJerusalem usezothi kulabazalwane laba baseRome uhlangane noJesu wakhuluma naye. Uqale eJerusalem bathi ubona uJesu bathi uPetru noPaul chaza uJesu uyamchaza bathi impela isambulo sifikile kuwena. Usebuyela ke eRome la kade ethunywe khona ukuthi ahlupha amakholo. Usefika ke manje eRome uphendula unkosikazi oqala wenkosi. Bambona ukuthi lo ngathi unamandla bambambe benoPetru. Petru wabethelwa esiphambanweni ebethelwa amaRomani wabhekiswa phansi. Mawuguglisha nje ukuthi upside down icross uzobona ukuthi leyo cross leyo yayishi antichrist. Ukuthi bambethele bambhekisa phansi ikhanda bamgqoma esiphambanweni kanjalo. Bese kuthi ke umzana uPaulos bamnquma ikhanda. Lenkolo ke yamaRoma yasiyaqala ke. Yasiyaqala kwathiwa sekuzoba eVatican City akube khona inkolo ngenxa ukuthi sizibona laba bemkhonza kakhulu uJesu benamandla nje. Njengoba sinamandla namanje. Kuba lento engiyikhuluma ngeabaningi abayithandi ukuthi ibandla libhilonga ngumfundisi libhilonga uKristu Jesu ngoba uyinhloko yebandla. Asikwazi ukuba yinhloko sonke kodwa ezimvini izimvu ezika mnikazi. Right ke. Mabe sebemthathile lo mzana bambulala uPaul. Inkolo yanda kakhulu iChristianity not iRoman iChristianity eRome. NeRome uyabona ukuthi no
asakhe ke manje iVatican City la khona sogcoba umuntu wenkolo yethu kodwa simakho uJesu abe isithombe la ngoba phela uJesu akena wasemaRomeni uJesu wasemaJudeni eJerusalem yeah kunje ukuthi thina isathe nje uJesu simgxumekela sithi sakho uJesu wethu there's no such asinawo uJesu nathi asinaye now amaRoma azakhele wabo kuJesu then inkolo yamaRoma ke ngoba emaRoma ayefthanda ukufunda there is a Roman alphabet Roman figure Roman law nathina sikwi Roman law sigweba abantu ngeRoman law now amaRoma ase eyenza inkolo yaphucuka yagqoka amagown amahle yayinhle inkolo yano pope base beshawa abantu ukuthi bakhonze njenga namje mina ngikholwanga ngashawa ngakufuna ukukholwa mina ngashawa uma ngazingakholwa ngoba ngithanda ibhola mina ngalizonda ke ibhola ngilibuki namanje ngoba inkolo ngayishawela yona so abantu bangena bayoshawela isithombe baze babone ukuthi ayikho into abazoyenza abantu abakholwe uma ufunda umlando bashawa kakhulu abantu bethathwa bethunjwa ezweni lamaIsrael bethunjwa emazweni angaphandle beyiswa eRome bashawe bafakwe enkolweni iRome yasiyakha umbuso oqinile uConstantino ebona abantu bebaleka bengena ngaphansi bemba umgodi bengena ama-catacombs bebalekela amasosha amaRomani wayesethi hayi bazalwane ngoba ngiyabona ukuthi ngibona umbono elangeni wokuwina impi yami nezwe ngiyanikhulula ukuthi niphume ema-catacombs nimkhonze uJesu kodwa ningaphinde nimkhonze ngesabatha mkhonzeni ngesonto because mina ngibona umbono on Sunday yasiyashintsha ke kuningi mfundisi kufanele sihlukanise lama topic lawo ngoba kuningi esingena khona mbona KZN TV asiyitelo siyabuya Asibona sikamukela mbona KZN TV sahleli na uBishop namhlanje sikhuluma ngayo indaba yenkolo sechaze kakhulu kuBishop wathi kwayona le Christianity sesithi sikuyona akusiyona njengoba sesihlukanisa igaba kangaka akusasiyona sesiyaganga because kunezinye inkolo ezisamile la kufanele zime khona noma la zaqala khona kodwa thina sesidala ukwahlukana okukhulu ebandleni sekune chaos enkulu kakhulu uyazi ukuthi awusakwazi nokuchazela umuntu ukuthi yini Christianity uthi usontapi yabona umbuzo njalo ukubuza umuntu ongakholwa ukuthi usontapi so nanokuthi lento isiyinhlekisa ngoba kuvele qhamuka umprofeti nje akhulela abantu abadlisa utshani abafaka idumu isiyinhlekisa kakhulu kunomabhodlela bephuzwa kuthiwa kuthathwa idumbu zabantu amanzi lapho ageze idumbu zabantu ahambe collector befundisa which is uyabona lenkolo ukuthi iyabulawa ngoba ivuleleke kakhulu nayo iChristianity benza ngamabomu labazalwane ngoba kusukela umzalwane lo owafika wabona iKhanani akazange athi ibandla iKhanani liqhubeka ibandla likaNkulunkulu kodwa namhlanje sinebandla la eSouth Africa kuthi iKhanani now uNkulunkulu noJesu usenani and two ibandla manje sebeyalibhala libe yifa kubo lingabi yifa kuNkulunkulu manje uJesu usala nani ngoba uNkulunkulu ebhala ukuthi ibandla kunumber 74 incwadi yamaHubo liyifa lakhe uJesu ubhala ku3:35 incwadi kaJohane uthi ke uyise uthanda indodana uthathe konke okusesandleni wakunika indodana iNkulunkulu into anayo emhlabeni yibandla nawo ke masihlwitha leli bandla nalo ke sithe lethu usenani sozakhela into yakho nomndeni wakho yes usethi kuJesu ke uzobona deli bandla shuthi lakhe belingekho uthi ke kuPetru lento oyibonile ayiveli enyameni negazi kodwa ivela kubaba osezulwini ukuthi kwambulwe uKristu Jesu ngoba uJesu uyashunyayela kodwa kambuliwe umuntu bodwa lo muntu unepower yokushumayela uJesu kodwa kambuli njengomthenwa nje bengizoya lapho ukuthi uPhilip ucuthela umthetho ngoba akumbuliwe uKristu Jesu kumbula umthetho kuyena nabaprofeti lithi iBhayibheli uyacutha kuPhilip uthi mayeqeda ukukhuluma lento umthetho eshumayela ngizombamba ngimxoxele ngoJesu kukhona umuntu omvezayo uJesu kodwa engambulwanga uthi ke Petru lento imbulwa kuwe ayiqhamuki enyameni negazi uthi ke phezukwedwala ngizolakha ibandla lami akathi amabandla uthi ibandla elilodwa one church
ngenxa yesikhathi mfundisi kuzofanele sithi ukuyigoqa noma siyiphoze sibuye nayo mfundisi. Kodwa ke before sivalelise mhlawumbe amazwi akho okugcina bese sishiya inombolo zocingo mfundisi. Amazwi okugcina ngithi singayibulali into yasezulwini sofike singene kanjani embusweni wendoda uma simelene nayo. Ngoba lo umbuso ofelwa amadoda amaningi. Igazi lichithekile ngenxa lombuso. Mina nguBishop Ngcobo ngiyatholakala kule number u082 5160 295 082 5160 295. Abazali bangifonela nofisa ukubuza umbuzo uyongibuza umbuzo. Asibonge Bishop. Amen. Asibonge Mbolani KZN TV, sibonga kakhulu crew KZN TV yenza inhlelo zethu zibe impumelelo. Sithemba ukuthi nelijabulela uhlelo lwethu namhlanje. Sesixoxeleke noBishop ukuthi ngenxa yesikhathi nobude besifundiso sanamhlanje sizophinde sibuye no part 2 okuwukuthi sizonazisa ukuthi kuzokwenzeka kanjani, kodwa ngiyakuthembisa ukuthi uzoba ngo-April. Asithembe ukuthi nilithokozela uhlelo lwethu namhlanje. Asibonane ngokuzayo senithanda.